Uzako ngiyamazi wakhetha ukumphumuza. Nangu mama lo ethi ngikhuluma lezansi. Ushaye khona. Oh hayi cha mina ngifuna ukuthi ngikhuluma ngeke right. Ngiyazi ukuthi ukhala okuncane la mfowethu. Ngifuna ungitholele ingane ze under 12 years. Under 12 usuvule usuvule isikole. Lalela la. Lezi ngane ngidinga ze-India. E-India bafuna iy'ngane ey'ncane. Ze-India? Human trafficking. Funa ngize ngibe Ah! Ngeke! Ngeke impela! Ngeke! Hawu! Yon! Ufuna ngenzeni? Ungeke ugogo. Hawu kodwa kusemekucela. Lalela lana-ke mfethu. Zongitshela ngesalukazi sakho mina. Ugogo. Lokho kwakho ngoba ngiyabonga ngathi uyo osimele endleleni la. Awumkhudla uzingane beceleni. Awungeke, awungeke phela isalukazi sami sokugcina ngisele naye kuphela. Ngibathanda kabi-ke abanjengawe. Yazi mina ngibenzani abanjengawe? Ngiqala ngawe. Ngikuthi phahla ekhanda. Ngisuke isalukazi sakho. Ngisithi phahla ekhanda. Ngiyacela ngizokwenza konke okushoyo. Umyeke nje ugogo sami semdala kabi. Ebese ngiyakumakhelwane wakho. Ngimuthi phahla. Hawu vele lo uthanda indaba kunankinga. Eyi abanenkani njengawe ngiyabathanda. Ngifile thoba mfana wami, sukuma. Oh, Ngifile thoba. ngifile thoba. Ngifile thoba mfana wami. Hey apha nafoni. Lalelana-ke la. Inkunzi ezimbili ayihlabene esibeni sodwa. Ngoba sengithenzisa ukhululekile la, angisho ukuthi ungigijimela. Asiphahlaze ekhaya. Awu, Uyangizwa? khululeka. Kodwa lento oyishoyo ngisazoyicabangisa kahle. Foka, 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 foka. Ngizobuya kuwena. Phuma, phuma, phuma. Hey, ngisephuma la. Sale kahle. Xapashe ndoda amadoda sekulungile. Sawuqala umshikashika kusasa lokho kusayo. Ngiyeza kuwe njengamanje. Danko. Awu kodwa kwanele mntanami hawu hey aze ngajabula ukuthi izwi lakho nje phila le mpilo oyiphilayo mntanami abantu abaphili isikhathi eside kodwa nje sengibonga uNkulunkulu ukuthi usangigcinele wena hawu ndodana yami yazi kodwa usungisusile ekuhluphekeni lo muzi enginawo nje wuwe kwanele kodwa ubugebengu kwanele eyi ingabe ubani lo ngiphazamisa ngisakhuluma nomfana wami yini ngena hayi hayi abantu nje bezofuna itiye ekuseni hawu unjani hawu ngiyaphila uyangibona ngumqemane hawu Wagogo lamakhethenisi adura kanje ngoba ngithi meyakupheli nalamakhethenisi wena Eh ukuthi ngakhohlwa ukukutshela. Phela umzukulwana wami lona usesebenza emayini. Hayi, usesebenza emayini. Umfana wami kanti wena uzele ukuzonaka la endlini yami bese uhamba niyogobhoza nivele lapha emafasiteleni. Ngiyathanda ukukhuluma indaba zabantu. Awukumkhuza umfana, awukumkhuza umtshela ukuthi akame kancane utshontshele ama-microwave asemzini yabantu. Hayi, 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 hayi. Umfana makaka. Yabona nje umzukulu wami akakwenzi lokho okushoyo. Hayi, yini lento ongitshela yona? Umzukulu wami nje hayi akatshontshi usebenza emayini ninomona ngokuthi usethola umsebenzi oright yikho nina nihambe niphuza itiye ngabagama abantu Gogo, wegogo, awumkhuzi ubugebengu. Yabo uma ufika isigebengu kufana nokuthi kwanawe uyisigebengu. Hayi. Akuphi amaphoyisa gogo. Amaphoyisa asengenaphi manje? Ngathi sengizovukelwa ushukela. Uzoboshwa. Eh, Hayi, ngathi sengizovukelwa ushukela. Amaphoyisa asengenaphi ngoba phela mina mina nomfana wami asozi asizi igebengu. Ngiyasonta mina. Mina ngikhonza uNkulunkulu ophilayo mina. Aphila ngoba ekutshontsheni wayetshontsha. Udla izinto zasemzini abantu. Ngishiye. Ngishiye ngoba ngazathi usubalisa okuningi. Hamba, hamba la mzini wami. Hamba. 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 Hayi. Hamba, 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 hamba. Hamba. Kodwa kwanele mntanami. Yabona le mpilo oyiphilayo. Ayikho right. Mase usungishiya umncane kangaka ngazi mina ngizosala nani. Hayi kodwa uNkulunkulu iba nami. Hawu Thixo. Hawu kwanele. Kwanele mntanami. Hawu. Eyi Nkosi yami sekuhlwile engabe inamhlanje lingiphatheleni. Phela la ekhaya nje Nkosi yami. Babhizi amaphara yami bayangenela. Bayisuka. Sengisele nje nayo le vasi yami kuphela. I-microwave gone. Yonke into. Gogo Ubani loyo? Awuyithi amaphara gogo Awu. sothatha lo msamo osayini. Ngiyacela bandla, ngiyacela sengikhathele. Sengikhathele yini? Aningiyeki. Awu gogo Abanye ngiyadlala kwabanye. gogo imini umakhekhe gogo khululeka sifo lami gogo. Usukhala kangaka gogo usukhalelani funa umnyango liyana la ngaphandle. Hey! Awu, azakhona bo amaphara. Vula, gogo. Ngiyalizwa iphimbo umakhekhe ngempela. Kodwa umnuko lokho kulapha emnyango. Ha. Akusumakhekhe. Hayi bo gogo ucabanga ukuthi mina nginuka njengephara. Awuzizwani wena. Gogo mina ngizogeza la ngingenele. Yeyi wena ungangilokothi ngithi hamba niye kwabanye. Gogo uzongibona sengiphakathi njalo. Lezoxabana. Uyabona sengiphakathi manje. Ewe. Hayi, hayi gogo. Ungakhali kakhulu. Hayi, ngiyakufundisa nje gogo ukuthi mhla kuthiwa uyasha la phakathi songena, uyabona soyivule singenele sizokusiza. Noma kuthiwa amaphara ngivalelile. Uyabona singene sizokuseva gogo, ungakhali sesifikile. Isho ukuthi ukhala ngani gogo. Kodwa amakhekhe wangigqekezela emnyango. Hayi, hayi, hayi. Uma usawunako umnyango gogo, ngisakufundisa. Fundisa nje gogo. Ukhululeke. Yazi ukuthi sengokwe-six manje ngigqekezela emnyango. Awu gogo. Yabona le ndlela ongene ngayo. Le ndlela engihlezi umnyango wami abengigqekezele ngofucu nje la. Oh gogo, cha ukuthi yimi engihlezi ngikugqekezela. Hayi cha, angishongo. Manje uchaza ukuthini gogo? Chaza udaba ongibizele lona gogo. Oh, ah, kunini kunini bemakhekhe mfowethu. Gogo. Kunini ngisa lapha awuhlale phansi sikhulume le Hayi, ndaba. ngiyakuzwa gogo. Kunini ngifika lapha kuwe? Ngizosho ukuthi cha bobonawo amaphara eqeda uyangibona ngisele nanayivasi. Yona yodwa. Awuqala microwave. Ha. Mana gogo ngisho naleli ketela leli elikhanda ujuice alikho. Usho iblender ngethe. Khona lokho gogo. Ngiyachazela isekho. Hawu. Gone. Mana gogo nale fridge yakho le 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 lekhipha ama ice. Hey bayebile. Hawu gogo phela la endaweni wena phela unalezo zinto la endaweni. Ngithi Oh hayi kodwa gogo angikhulumi okuningi gogo. Nathi siyazama ukusebenza gogo. Siyayimisela ngomsebenzi wethu. Inkinga ukuthi sithi masisanaka red sithi mabegqeze red sishona khona red. Size sekuthiwa sekugqezwe eMarikana. Asitayimoto thina sihamba ngeenyawo. Ngithi phela ngabe Sofika nini le? Khuluma namaphoyisa azonizama ngeyimoto. Hawu! Hawu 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 hawu. Ungangitsheli ngamaphoyisa. Ungangitsheli ngamaphoyisa. Thina sisebenzela wona amaphoyisa nje usibona nje sisebenza. Lezi imoto zahamba ayofesa ngazo lapha. Uthini wena? Hayi. Cha phela ukuthi mina we makhekhe. Ngafika kuwe uyakhumbulana. Ngiyakhumbula impela. Awuthule kungilalele. Bengigqekezele kokuqala. Ngiyakuzwa gogo. Bethatha ifridge yami leyoqeda kuyincoma. Ngiyayibona impela ifridge yakho gogo. Ngazokubikela ngathi mina cha bobona aba bantu bengigqekezele. Ngiyakuzwa gogo Ngenzani ngalokho? Awu gogo sabakhona usebenza gogo nje. Gogo. Uyabona wena ke gogo yabo masekhuluma mina manje. Gogo. Ungayitheli iparish lami ngenhlabathi. Hayi mana. Sezwana gogo. Awu hayibo. Sezwana gogo. Manake mawuthi angatheli iparish lakho gogo ngenhlabathi uchaza ukuthini? Mana gogo inga ukuchazele. Usebenzisana nazo lezi gebengu. Mana ngikuchazele gogo. Uyabona labantu ababiza ukuthi igebengu gogo. Basinikeza thina amathuba omsebenzi mabetshontsha. Uyabona? Mabetshontsha thina siyawuthola umsebenzi. Awungeke wemakhekhe. Usho ukuthi Khuluma gogo. awu mawuthi yena abanika nina amathuba omsebenzi ukuthi yeyi wena ngowami umuzi. Kanti gogo uyasakala yini wena? Phupha manje bengigqekezela emzini wami wena. Hey ngiyalimwa. Manje mina gogo mina ngihlangana naphi ngalokho? Nakho phela ukuthi uthi ngithele iparish lakho ngenhlabathi. Okusho ukuthi usebenzisana naso lezi. Mana. Mana gogo ngiyakuzwa uyakhuluma. Wegogo. Yini? Gogo ngibuye kahle mina. Sizwana gogo. Ngikubhekile. Ya. Lana siyasebenza la. Yes. Mabengagqekezi letha sinawo amathuba omsebenzi. Wabona nje kubhede. Kodwa futhi ukhala ngawo amaphoyisa uthi ena fesa ngeimoto. Wegogo. Susana into ongayikhuluma. Chabo, ukuthi yewe, yewe. Lalela. Ngiyabazi phela mina abantu abalokhu bengena la. Ngiyabazi. Wena gogo namhlanje. Wena mfuza uhamba le nduku odumile la. Ngabe uyadondolozela. Lokhu busy khala ukuthi bakutshontshela la gogo. Hey we. Ugogo wakho ufresh njengami. Hey. Hayi, ayo hayi abona wena hayi. Ayi fresh. Yikho nje beze bekutshontsha nje ubu fresh. Ngithi sengiyabazi abantu ababhizi bengena imizi yabantu. Mana ke, mana we gogo. Uthi uthini kimi? Ngithi ngiyabazi. Wegogo. Uyabona abantu obaziyo ngikuchazele gogo wami. Eh. Labantu basebenzela mina ke singakuchazela. Hawu sikhohlakala kade ngakubona. Linde phela. Angithi ngifuna ikhansela nathi nemeya uma sisiyakhuluma nathi besilalele. Yabona sula amanzi. Awume. Khuluma. Uma ufuna abanilalele ufuna banilalele ngomzwabo. Ngoba phela yimi kuphela umuntu ogqekezelayo la ekhaya. Wegogo. Uyabona ngoba kumnyama la nje ungibize ngobumnyama. Okhuluma into yakho icace liyana nanezulu. Khuluma into yakho icace gogo. Ngoba eh gogo ukuze uyasimala ugogo usimalela bani umngane wakho gogo. Ungibheke kahle mina. Awuthi ngiphume. Uphuma uya. Ngiyotshela umphakathi. Uphuma uya. Ngiyotshela umphakathi. Umphakathi wani? Ngiyotshela umphakathi. Ngoba basibisi kwavuleka kanje la. Hayi bo. Kwavuleka kanje. Kungena amaphala nje. Eh. Akusuye. Ubani ke wena? Uye ngitshela. Uye. Uvulela Ubani manje? kanje namaphala hleze ngivulela kanje emzini wami fica ka ayisekho i-microwave ayisekho ifiliji. Mana wena ungena kanjani wena? Awu. Ukuthi ngivulela kusho ukuthi uyithandasele phela. Engena alien lo. Ha! Hayi Ubedasile engena alien. ile mduke wewe. Mana gogo ngiyabona ngisangalela ke manje. Yeyi wena akabale rede edayiswa. Mana bhuti wami mana. Ngani wasasole mali kanye. Uthi mina ngitshotshe imali ilona i-microwave. Ubona manje ngabuya la nomphakathi ngiselawo sasole nizobona. Hayi, hayi khululeka. Bona wena gogo wena uphume la. Uyabona manje? Akwazi Uzobona. akwazi. Uzobona. Phakathi. Phakathi. Thula thula sondela la sondela la wena. Hawu. Awu. Wena gogo wena ushwelana amasipha. Uzoye uhamba ukhuluma izinto ongazazi. Yesu. Wena. Makhekhe. Hawu. Awangibulala. Awangibulala makhekhe. Thina ugesi bana sengibonwa abantu. Ha. Uyasinda nalo muntu. Awangibulala. Gogo uyaludla ama-cornflakes wena. Hey, cabanga. Awangibulala. Makhekhe. Makhekhe wangibulala nami. Awu Nkosi Awu. Awu, awu, awu. Kwenzakalani la endlini kwamnyama kangaka? Hayi. Hayi bo. Sebashiya ngisho bevula iminyango. Umshuke ekhaleni. Hayi. Hayi bo. Hey, bo. Hayi bo. Hey! Ubani lo? Hayi bo. Kwamnyama la endlini. Hayi. Kwamnyama. Awu! Ngazi wasithola masibisi. Ngazi wasithola. Ungikhathele u. Hawu. Utshontshe lento. Gogo. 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 Ayi, gogo. Gogo usukuyala nje. Gogo. Gogo. Gogo bakhuza. Gogo bakhuza kusandimiza abantu. Buka manje. Buka manje kwenzakaleni. Gogo, thanda uyadlala gogo. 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 Ehhe mfanami. Kade sekukhuza ugogo ngalobugebengu obenzayo. Uphelile uMasibisi umqedile mfanami umuqedile. Wakukhuza ugogo. Wakukhuza ugogo. Yindaba ube sigebengu kangaka? Kube futhi. Ubulala ugogo wakho. Ngamtshela naye ugogo wakho. Uyalazi iqiniso ngoba